Hi everyone, my name is Lerato Mulelang. I'm 20 years old South African woman who has been a victim of a fake modeling scam. I was exploited and publicity humiliated in a manner I did not concern. I did not sign any contract and I was taken advantage of under false pretenses. I'm currently exploring the available legal options to take against the individual involved. Samanana ngenibingelela nginamukela channel eMaswidi Media Production ukubingelelayo umxolisi ufana kahle maphansi le enkandla mangabe yaqala ukufika ngicela isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje ngenza kwethu lona mbona esithombeni sakho intombazanyana eneminyaka ewu20 ogama layo uLerato Molwelang. Intombazane lena olokhu uyibona izungeze ezinkundleni zokuxhumana ibhekene notilatiya lwenkinga njengoba itrenda nje kuvela ke ivideo yayo yenza ke umkhuba noma ke yenza ucansi nomunye ke webala elimhlophe. Intombazanyana lo osonto ebandleni leZCC njengoba ubona la esithombeni sakho ukhala ngokuthi ivideo le yenziwa ngaphandle kwemvumo yakhe futhi ke yena wayengazi nokuthi ke la akaya khona uyofike enziswe umkhuba lo ukuthi ke agcine ke selalana ke nalo akalalana naye. Uthi ke yena ke waya ke kule audition noma ke kule interview ngezinhlelo ke zokuthi ke inkampani yokumodela ithi ke isifiso sakhe ukuthi ke ngelinye ilanga abeke umodela wakuleli loMzansi Afrika. Ukuthi ke le video mangabe ke usayibuka ke mangabe iqala ke le interview noma ke le audition kuba ke singathi ke imibuzo ekhululekile akuyona imibuzo enzima imibuzo nje ukumenza ukuthi ke akhululeke nokulapho khona kabe ke seveza ukuthi ke yena ngokomthetho uyafunda ufundela ukuba ke uchef ulindele ukuba ke aqede kuwo lonyaka ka2026 ngoJune kanti ke njengamanje uhlala ke nobaba wakhe lensizwa ke yomlungu ke lokhu ke impheka ngemibuzo nokuthe mangabe sekusuka ke bese imcela ukuthi ke icela ukuthi ke afake ke izimpahla ezibizwa ngokuthi ke ibikini eziveza ke umzimba nakathi ke kuseuhlobo ke noma ke ezinye ke izinto ke lezo yayenziwe umuntu uma ngabe ke modela ukuthi ke afake lezi impahla ezincane ngempela ke ingane ke abeke sifaka ke lezi impahla okunye ke nokunye kwabeke sekukholela kokunye nosekugcine ke ukuthi ke benze umkhuba phambi kwawo amakhamera. Intombazanyana ke lena ekhala ngokuthi ke yona yayingazi ukuthi ke njengoba iyalapha iyokwenziswa umkhuba yayingayimisele ngokwenza umkhuba yaphoqwa futhi ke lolu daba sidluliseleke kwabaphezulu nanokuthi ke futhi yayingazi ukuthi ke le video ekade ke yenziwa kanti izofaka ke emasayithini emkhuba. Emva kokuba ke ivideo yakhe uLerato izungeze ezinkundleni zokuxhumana kubeke sekuvela namanye amavideo amantombazanyana kuleli loMzansi Afrika nawo ke asuke ke esesimweni esifanayo nayo ke le ndoda yomlungu elala ke nawo lamantombazana abantu ke bathi cha umlungu yayike bakhokhele imali engango 10,000 ingakho bonke kungabikho ngisho yedwa onqabayo uma ngabe ke funa ukulala nabo. Webhadi ke ufuna ukuzibonela asikwazi ukuthi ke sifake ivideo efana naleya lapha ke kwa YouTube kanti ke na ku channel yethu ka WhatsApp asikwazi ukuthi ke siveze umbukiso ofana nalona kuleya channel kodwa ke lesithombe usibona njengamanje kwivideo yakho sisuka kuso isixephu ke sayo leya video. Anza kwethu cela sihlangane ema comments ungitshela ukuthi wena ngabe ucabangani ngabe untombazanyana uvumile ukuthi ke enze lo mkhuba kuze kwenziwe nane video mhlawumbe manje usethu sokuthi ke usebona ivideo yakhe siya trenda noma mhlawumbe ke lo mlungu uxhaphaza ke untombazane kanye ke nalawa amanye amantombazane akalala nawo. Cela sihlangane ema comments sikhulume ngalolu daba phinde uziqiniseke ukuthi uya-like futhi uya-subscribe. Ngiyabonga. Hi everyone, my name is Lerato Mulelang. I'm 20 years old South African woman who has been a victim of a fake modeling scam. I was exploited and publicity humiliated in a manner I did not concern. I did not sign any contract and I was taken advantage of under false pretenses. I'm currently exploring the available legal options to take against the individual involved and the perpetrating agency. I'm also aware of a Facebook account that falsely claims to be associated with me. I wish to place it on record that this account is fake and I'm not responsible for any of the posts made on it. The matter has been reported to the relevant authorities who are currently attending to it. Thank you.